full video on my YouTube channel, No Cthulhu Sabia 9614. Powder lo engufakayo lo mhlophe o-white laphayana ngiyawufaka manje eshiyeni lami ukuthi ngizokhona ukuthi ngidrowe kahle isheya lami livele nje kahle lingabi ney'nkinga phela guys. Yimi ngiyadweba la ngiqala ngidweba nge-pencil e-black, ngilidrowa nge-pencil e-black lana nginyuse ngenze ngenhla manje ngikheve nyana lapha ekugcineni. Angithi niyabona ukuthi lapha ekugcineni ithini into, ngiphinde futhi ngibuye nangala ngenza into efanayo nale engiyenze kuleliya ya right. Nayibona manje injani into yakhona, ngiyalungisa lapha kahle ukuthi azame ukufana phela ama-eyebrows akona ama-twins right. So please guys, njengamanje ngifaka i-pencil yami e-brown ingaphaphi phela, kufuneka ukuthi ize libe mnyama ishiyo. Kuyabona njengamanje ngifaka u-brown wami, ngenza ama-strokes njengamanje ukuthi phela ishiya lami bebuke ngathi li-natural nyano. Kuyabona njengamanje ngiyagcwalisa laphayana ekugcineni laphayana, ngiyagcwalisa isheya lami njengoba ubona. Hhayi-ke guys, nizolibona isheya lami mina nje isheya ngenza sure ukuthi ngineza isikhathi sami sonke ukuthi nje ngifuna libe yenye into nje, yabona. Njengamanje ngiyalungisa lana ukuthi nje libuke libe kuhle, libe lihle, libe natural la ekuqaleni. Yabona ngiyabrusha manje nge-spoolie brush, ngiyabrusha ngiyabuya nge-concealer light laphaya ekugcineni kwi-wing yalo ngiqala ngayo, and then ngibuye futhi ngize nakuleli ngala ngizama ukuthi ngiwenze ebe ngama-sisters hhayi ama-twins, yayibona indaba. So yimi lona ngiyaqondisa ngifuna nje ukuthi lishayipheke nice phela. Nawe uma ungibheka nje ubone ukuthi yawu ushayile. Yimi lo ngibuya ngenye i-concealer ethe kuba dark kunaleya yana, yimi lona ngiyaqhubeka futhi ngiyalilungisa isheya lami. Niyalibona manje liyaqala liba nempilo liyasho ukuthi ugeli uyayazi into ayenzayo. Yimi lona ngibuyela nakuleli, okay right. Njengamanje ngithatha i-brush lami elingena product, ngiblenda this concealer together so that azobukeka emahle phela ebe seamless. I-blending yami yayibona ukuthi ithini manje, yayibona. Njengamanje ngibuya phezulu, ngibuya nge-foundation right, nge-foundation-ke manje lapha phezulu ukuthi phela i-foundation le ngizoyisebenzisa guys, iyo le ngizoyisebenzisa ebusweni bami. But na okwamanje nje nginivezela ishiya. I-full video ye-makeup nizoyithola ku-YouTube. Ngiyenza the very same thing le ngiyenze ngala kwa-left ngiyenza nakwa-right, ukuthi nje phela lezi ngane mayizama ukucishe y'fane ezandawonye, hhayi ukuthi kuzoba ama-twins njengoba bengichazile guys. Ngiyayenza into yami, ngiyablenda uma ngiqeda nakhona ukufaka i-foundation la phezulu, ngiyablenda ukuthi into yami ibe clean phela. Nkosi yami, thank you.